Wena-ke Ayanda, wena ngiyakutshela kuyabhuza la ungaze ufunge ukuthi amagundwane la ekhaya y'ngane. Yini ngempela enifunayo ngempela nifisa ukuthi thina-ke la ekhaya kube ngathi ukuthi sivula inkulisa la ekhaya? Cha malume. Niyadelela ninjalo, iy'moto zamadodeni zipaka la ngaphandle. Anihloniphi inhlobo. Uma ngithi niyanibuza ngitshela ukuthi ikwagogo isezola yini la ekhaya. Ukhulu ithoba ngicela uthatha le thuba kubingelele mbukeli we-Black Life TV kwisiqephu sethu sithi izinkinga zomndeni with myself Mlangeni uMagasela. Bakwethu niyalazi kudaba mase sifike kuyinkinga zomndeni yila sesisosidikida khona indaba zomndeni. Sifisa futhi kuyisifiso sethu ezi-Black Life TV ukuthi singanishinje nilenga umndeni nawo ungahlambulenanga ungabanga khona inhlambuluko. Siyezame ngawo wonke amandla ukuthi sizame ukuthola ukuthi kwenzakalani wonke ama-sides wonke ama-parts omndeni bese siyafika futhi egcineni ukuthi asingabashiyi phela bexabene akube khona isisombululo. If isisombululo singeke ngibathathe mengibona ukuthi ku damage kakhulu toxic kakhulu sikise kochwepheshe ngoba mina ngikufundelanga ngikulokho kunjalo nje bafethu. Okwamanje senzeni kanje bafethu ngokukhulu ithoba ukuthi sengithuba ngibingelele sisi abangigayikile sanibona njani? Siyaphila njani? Ngiyaphila ngizocela bandla ngokukhulu ithoba bafethu ningadinwa nibingelele nje umbukelo we-Black Life TV mhlawumbe soqala ngawe sisi uzozisho igama lakho nesibongo kuphela nje. Yebo ngiyanibingelela igama lami ngu-Ayanda Sithole. Okay siyabonga sisi. Nawe Yebo ngiyanibingelela abalaleli be-Black Life TV igama lami uZamo Sithole. Sibonge. Okay mina ngifisa nisinisize ngani thina la ekhaya? Besizo ukuthi sikhulumele nomalume. For ukuthi lento njengoba esixosha nje la ekhaya ukuthi asixoshe siye kuphi. So yaphi ngoba phela la isekhaya la. Mayesixosha siye kuphi. Sifuna ukuzwa inkinga yakho ukuthi sihlupha ngaliphi kahle ikuphi ikona kuphi esikwenzayo thina ekhaya okungamphethe kahle. Okay nizalo bala ekhaya? Sizala udada bamalume. Uma wena. Uma wethisi. Uma uphi? Sashona. Mhlawumbe asho senesikhathi ngana shona 2006 yeah 2006. Sorry bafethu. Ubaba? Naye mina kubaba ngimazi ke. Mina amsashona naye. Angimazi mina wami baba. Nzalo baba Hlukene ubaba yesi. Umama oyedwa. Yebo. Okay. Ugogo asekho naye. Yebo malume selethina nomalume la ekhaya nje sobathathu nje. Ney'ngane zethu. Nabantwana. Yebo sinabantwana. Okay. So besicela usizo kahle ukuthi siyabona malume uthi hayi ngathi asasidingi la ekhaya ukuthi yini inkinga ngoba afuna ukuhlala nathi. Ahlale nathi phansi ezingane akhulume nathi. So besicela bandla ukuthi nisisize nisikhulumele naye because manje sengene ngisho ama protection order into kanjalo makhala nabazi basizakala ngento eyenzeka la ekhaya. Besicela nje protection order bahamba yilo yenza. Yeni malume. Yena nenze protection order ukuthi ningasondeli la magcekeni. Sasidingi la ekhaya. Oh my God. Thina singena ngenkani. Okay, ake senze kanje bafethu. Mhlawumbe umalume khona ngasichazela kona asho ukuthi yena izathu zakhe sokuthi abona ngathi asandingi la ekhaya. And menithuma yena washona ngo-2006 senidlalile nomalume 2026 manje bafethu. So asenze kanje singapholisa amaseko asathatha ithuba sizama ukulanda umalume embukelo we-Black Life TV azoyikhulumela naye achaza ukuthi yini le issue abashana bakhe. Kuyiqiniso noma kulona iqiniso. Uma kuyiqiniso wayekwenza lokho size from yena but thina sokwenza sozama ukwenza ngakho konke okusemandleni ethu ukuthi umndeni uhlangane umndeni uhlambululekane emva kwalokho basale sibashiye bethandana. Asenzeni kanjalo ke asemlando malume. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza besidabhela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Welcome back mbukeli we-Black Life TV kwisiqephu sethu sithi izinkinga zomndeni with myself Mlangeni uMagasela. Sibizosisike nje bade bechaza udaba labo ngokuthi kahle izinto azihambi kahle la ekhaya. Sase siyabona ukuthi kubalekile ukuze bangamqambeli amangomalume engekho. Ake simthathe bafuthi simlethe la eduze kwethu. Sizwe ngayo ukuthi ngampela malume lokho abakushoya abashana kuyikona yini ngempela. Kodwa ngokukhulu ukuthobeka ngicela ukuthi nje umalume isahlele eduze kwami ngithathele lithuba ngibingelele bese ngiyamcela kubingelele nawe mbukeli uzobe sezisho ukuthi ubani wakwaba. Sabona malume njani?
Siyaphila njani? Ngiyaphila nami. Siyaphila. Ngisacela nje ubingelele umbukelo weBlack Life TV ngokukhulu ukuthobeka and then uzobe ususho uthuba wakababa Malume. Siyabonga igama. Yebo. Isibongo baba. Sithole. Shabo baba. Ngicela bandla ukuthi usiphe indlebe nje qha. Angithi abashana bakho lapha. Ya, abashana bami laba bazalo udadewethu. Okay. Ngokukhulu ukuthobeka ngizobanikeza ithuba ukuthi bachaze ukuthi why beze babiza amakhamera nje ububuza ukuthi amakhamera afunani la ekhaya. Bazobe sebechazela ke baba. Hayi, okay. Ma nimtshela malume ukuthi indaba sila ekhaya. Sinenkinga la yamalume. Umalume lapha ekhaya akasiphethe nje kahle. Uyasixosha umalume uthi asambe semakithi. Asazi ukuthi kuphe emakithi ngoba phela phani kubo komabethi kahle kahle ekhaya la kubo komalume. Ikhaya sikhulele kulona leliya. Mayethe na asambeni uthi asiyephi. Mayethe asambe ekhaya siyephi sohlalaphi. Sifuna ukuzwa ngayo umalume. Ngoba sibhayelile nje ayabe sicela nje ukuthi besize because sezizamile kuningi. Sizama ukuthola usizo nasemaphoyiseni order yonke into akusizakali. Ngoba phela asazi ngempela ukuthi mashoni ngempela yini. Funa siphume sishone engaka sakwenza yona. Ngoba nakho singasana baba abazali ingakho usithutha le ndlela kanje angazi malume. Uthi asiyephi malume ngoba phela isekhaya elikhulu lapha sashiwa lapha ekhaya uthi asiyephi abazali bethi bashiya lapha ekhaya. Uthi asiye kuphike thina ke. Malume njengoba usabazile abashana kuthina okwakuphawula kulolu daba. Anisho ningi bashana bami. Kahle kahle nina bashana bami nifisa ukuthi la ekhaya sidonswe nina ngekhaya. Cha akukho njalo malume. Man phela nganje nginilalelile nina nakhuluma. Ngiyabonga malume. Iyona lento lena ke isixabanisayo vena la ekhaya. Ngoba ngithi ngiyabeka nani niyabeka. Kuyimanje nje wena Zamo amabhodlela akuhlaza nje efrijini kubukwawo la ekhaya. Angazi noma kusakhona kugogo wakho uma wakwayibona leyo nto le. Mina ngayenza leyo nto la ekhaya. Wena ke Ayanda wena ngiyakutshela kuyabhuza la. Ungaze ufunga ukuthi amagundwane la ekhaya ingane. Yini ngempela enifunayo ngempela nifisa ukuthi thina ke la ekhaya kube ngathi ukuthi sivula inkulisa la ekhaya. Cha malume. Niyadelela ninjalo imoto zamadodeni zipaka la ngaphandle. Anihloniphi inhlobo uma ngithi niyanibuza ngitshela ukuthi kwagogo isezola la ekhaya. Malume nathi sekhaya la ikagogo. So kwezinye izinto esho uyaphosisa ukuthi sicalisa imoto mina ngicalisa imoto la noma ushuza mo angazi kahle. Cha nango weimoto namabhodlela akuhlaza agcwala ifridge. Wena nje inkinga yakho nje ila magundwane akho nje owagcwalisa la ekhaya kuyakhala la kuyabhuza la ekhaya amakaka agcwala egcekeni awukho wena uhambile uyolanda abanye. Angazi nje kuloko ogcina ke ungibuyele nengakwazi nokuthi ngizothini. Manje malume waye ungakhulumi nathi sona zathi senze ukuthi isiqoshe la ekhaya. Ngikhulumile nawe nje singane malume thina la ekhaya. Khulumani malume usitshela ukuthi nokuthi awukuthandi. Nina namathumbu ami nina ngeke nginilahle kodwa indlela nina enenza ngayo la ngoba emzini sihambe emgwaqeni size kuthiwa uzonixosha niyahamba malume yabuza udayisa umuzi malume uthi nje funa sikuningi nje sikuzwa nje malume Okay azini masingazenza otsotsi bafethu. Umalume sechazile ukuthi isizathu sakhe sokuthi athi kungcono nihambe la ekhaya isiphi. Mhlawumbe nina nizwango ngicela ukuniphindele. Yebo. Nginiphindele. Ngifuna nani ngiphendule according. Yabo? Yeah. Umalume uthi gcwele ingane la ekhaya. Mengisazombuza ukuthi khona leyo ogcina ke nje angazi kwenzakalani kodwa sobe isibuye malume. Amabhodlela drain efrijini. Kwenzakalani? Niyakuphika yini lokho? Nithi umalume ahlale phansi nani? Nina nibona ukuthi wrong lokho khona umuntu omdala omalume wenu omzali kahle kahle. Siyabona naso ukuthi ku wrong impela. Siyakubona impela. Sikwenzelani bafana? Kodwa naye umalume naye uyayenza leyo nto. Hayi kumana kuhlambe sithi sibona kena cha. Cha usho njalo phela umuntu uyayenza. Uyayenza vele umalume. Malume khuluma. Imaki usho kahle ke futhi umuntu imalume okusho ukuthi namalungelo ethu la ekhaya walingana. Usho kahle impela umuntu imalume. Wena kahle uzoza uthi malume nawe uyayenza. Wena kanti kimi sibukela kuwena phela thina malume sibukela kuwena kini nina niyanini bashana bami asike sibuzeke manje ngoba phela even ngisho la ekhaya itayitela la ekhaya alibhaliwe ngani alikaze libhalwe ngani yabo senigijimile nazama ungenzela uma protection order nenzani
akukhona emakini la. Kodwa lana nathi bengisiphendane ngoba malume kodwa la ekagogo wethu la ekhaya sakhulela sakhulela la mina-ke kababa-ke mina-ke angikwazi-ke malume-ke angazi ukuthi ngoba mina kababa ngikwazi. Okusho ukuthi-ke kufuneke ukusho ukuthi wena ushoda ngembeleko-ke wena-ke ingakho uqasondelwa mina kababa ngikwazi uma wami akazi angitshengisa kababa. Kusho ukuthi mina kufuneke ngiyokwenza-ke lokho ngoba phela manje nina shuthi phela wena malume shuthi wena malume noma yini le ngake sakwenza yona ayihlangene noma le nto umalume uyayichaza indaba anuhlonipha umuzi. Cha ngiyaphinda futhi bantwana badadewethu ngithi namathumba ami ngeke nginilahle ngihlale nani iminyaka uma wena esehambile angivelanga nganixosha nize nazala nawuphendula nje lo muzi nawenza lento le. Asiphikisi lokho malume kodwa nawe shintsha nawe ukubeke ukuba abazali beni bebisakhona ngabe benzoyenza lento eniyenzayo. Angithi okay kancane malume ngibhalelwe yinina mina guys so ngifuna ukwazi ngawe nabantwana abangakhe bawu4. Okay usisi wena bawu3. okay Ama-choice asothethe njalo wesisi abangasho ukuthi njengoba ethi bawu4 nje munye nalo njengoba ethi bawu3 nje munye. Hayi iplate alikho kanjalo lapha. Hayi lutho abakuthengi ukudla. Abakuthengi ukudla. Ingane idlani malume? Kusiza bona khona kubaba walo njengoba ngisho ukuthi ungilethele lokho okugcina nje anginqena ngisho ukuthi kwakuphi. Uyena kuzapataniseke shimbadla ngoba naye phela usibali yabo. Akayena wala my friend. Uyazama my friend ke. Hayi laba abanye hayi cha lutho phela lutho. Akaza kufike ngisho yedwa nje la ekhaya. Kodwa nje khona hayi cha i-team yebhola. Okay ukube bakhona abazali ukuba uma usakhona ngabe lento enenzayo niyayenza ukuthi nengithi niyazi ukuthi sonke siyawenza amaphutha sizalele ekhaya. Kodwa o3 4 5 15 Bishuthi nje no7 kwayinina nje needed part like yangithi umuzi kagogo lo ugogo waba nezingane zakhe nina nabazukulu nalezizukulwane esu7. Ngiyafisa impela abashana bami nami ukuthi sibuyisane nje kodwa ngiyabonga malume I love that. Sikubhalelile la ngoba sesiyinhlekiso makhelwane manje ngoba kwenzeka kanje xabana kwethu babone basizakala kakhulu basizakala nje ngalento eyenzakala ekhaya. Yini yenza ukuthi umalume yini lo uyibonela kumalume uthe yena sibukela kweni cela uchaze into ebulawa kumalume nabantwana abangakhe? Mina ngabantwana bani? Bake bahlala kephi? Hayi bahlala le kubo kwabo. Uma wapho bazala umama oyedwa nabo noma bazala umama oyedwa. Siyabonga. Okay yini enye nibukela kumalume ile yotshwala? Umalume nabe uyayiphuzela Nkosi yami uyayibhemela umalume nje. Ubhemela la endlini? Cha eminyango. Usho ukuthi uyahlonipha la endlini? Uyahlonipha la endlini abhemela la endlini. Utshwala bakhe? La endlini. Okay. Umalume ukube uma wakhe ephuza muzophuza nawe ngoba umbone ephuza la endlini? Cha bengingiziphuza bengizofihla ngangibona. Yindaba umalume ungamfihleli angaboni ngoba yena wenza lento enzo. Ngoba naye wenza lento le. Noma wangithe ongizwe kahle. Ngithe ukuba uma wakho umzali wakho. Okay, awuthi ngikunikeza istructure sabantu abanabazali abashadile. Uthola ukuthi umama ubaba uyaphuza. Ubaba emzini wakhe ngiyahamba uphumele emgaqweni uzophuzela kwakhe. So ubaba wakho mephuza nawe uzophuza. Hayi kodwa phambi kwethu. Ubaba wakho ngiyaphuza emzini wakhe. Hayi phambi kwethu usifundisa ini? Umshana ukuzala ufundisa oba ufuzo oba ukuzala mina ngiya-understand mshana ngithiwa umazi vele ba vele angimazi ubaba ingakho-ke manje yabo manje mshana lokhu-ke ngizamayo njengoba ngizama njengomalume ngizama khona phela ukuthi ngikukhombise ukuthi ubaba wakho bekhona ngabe uma ungahloniphi mina yiphi-ke i-father figure-ke enye kozoyibona ukhulisa oba emva kokushona umama washona nini umama washona 2006 so emva kokushona kwama ubade ninakekele akayena umzali umuntu okunakekelayo uyena kodwa nje ube uyena ushintsha kanjani from ukuba umzali aphinda ngabusabo yena esekukhulisile ushintsha ngoba esibona bese sesikhule sesikwazi ukuzala washintsha nje umalume waba umunye umuntu nje ku-wrong insando sami ukuthi yena umuntu mesekhombisa ukuthi usemdala naye umfazi akahlale phansi nathi akhulume nathi kahle simuze ukuthi uthini mhlawumbe nathi okay nangokumalume uyachaza sesikhona malume bachazele inkinga yakho uyayiphinda futhi bazalele ekhaya abawuhlonipha umuzi wakini ngicorrect malume kakhulu baphuza ngoba bebona wena uphuza
akwazi ukuthi bangakhala ngalokho ngoba mina ngeke ngitshele ukuthi wena uzothi mina uzophuza ngoba mina ngiphuzela la endlini ngenxa yokuthi mhlambe ngoba la magundwane ayangibona ngiphakamisa ibhodlela la lekatshwala la ekhaya. Ngifundisana ingane zikuphi zona lezi inina la ekhaya nezingane zenu nazo zila ekhaya. Yebo. Kahle kusho ukuthi mina ngiyokhululeka phi ke? Chazelani mina ke. Kusho ukuthi nina nanzalela mina ukuthi mina ngingakhululeki la ekhaya. Cha malume anginjalo mina ngihloniphe nina sekufune ngihloniphe futhi izingane zenu ke manje. Khona futhi la kithi. Malume ngicela ukuyithoba Nkosi nginjalo. Bengicela ukuthi sibuyisane sibe umndeni sibancane izingane eziningi sibancane nje ngoba sibathatha besibambisene kahle ekuqaleni. Mina nje ngicela ukuthi sibuyisane nje sibambisane nathi soba izingane ngoba usushila ukuthi kahle yini inkinga. Bengicela ukuthi nene manga ngelili langa ukuthi khona inkinga ekhona uhlale nathi phansi siyingane. Usitshele nje. Wenza ngabantu ukuthi siwenze malume ukuthi usetha la mali lokho ekucelayo manje malume. Bashana bami akuvelanga phela wasuka nje ngavele nganixosha. Nani uma ukuthi ninalo iqiniso. Yebo siyazi manje. Yazi ukuthi siqale sayixoxa lento yasehlula. Yebo hayi saxolisa khona yaxolisa amakhulu manje. Onike nayixoxa qala. Hayi ubeka hayi serious akubanga nje. Kodwa benginakho ukubakhuza. Hayi bashana kwenziwa kanje. Yeah, ukuthetheza umzali benu. Hayi akwenziwa kanje. But bengakaze ahlalise uthi uyafika lana khona nabangani babo laba bebuye emdansweni la bebuke uqhuma la baqhuma khona abantu abangani babo izinto ezimfishane enga badungisile la ekhaya. Awu. Balela abangani babo la ekhaya. Ngiyangena njalo mina. Isekhaya lapho ngizothini mina. Yobe kuleyo ndawo malume saxolisa mama. So okay, all in all niya-understandani. Into engizwile ngiyakuzwa ukukhala kwamalume and zonke izinto ayishoyo bafethu ukuba honest nje zonke zi-valid. Zonke nje zi-valid. They are so valid. Angifuni uqamanga. Akekho umuntu ofuna ukubuka umuzwa kubi ikakhulukazi mokhulele kona bekhona abantu abadala indlela okhuliswe ngayo. And then bese kuba khona abantu abangazange babe nenhlanhla ukubona abazali bakho bazi ukuthi mekunjani la ekhaya bese bayishintsha yonke lento bayenze ngendlela yabo futhi nayo enganakho ukuthi ibe nesithunzi emndenini ayikho right leyo nto. You understand? Angikwazi ukuthi ngixeke kakhulu ekuzaleni ngoba sezizaba khona izingane ziyisibusiso kodwa bafazi ziningabi indlela zokuvikela ukuthi ungabi nezingane eningi more especially bungathathiwe because kunanezifo la ngaphandle bafethu. Sesiyakhuluma girl to girl. Simiyeke nje umalume abayilanga umalume uzongabibikho lento ayivimbayo wenzela ukuthi ngisho noma engasekho ingenzeki kubo. Nayiza le nto umuzi kababa wakhe noma wakhe. Nayiza njengoba nithi nathi ikagogo la ekhaya. Ingane zenzothi kibi ikakhokho. Yabo so nandisa umndeni kodwa nakhona phela kuhleleke bafethu kube khona respect nokuyithanda nani ninodwa engekho umalume angizenzi ingcono ma nayize leyo nto kodwa ngizama ukuthi ngibeke iqiniso yabo etafuleni. Also ukugcwalisa abangani bakho emagcekeni bephuza utshwala khona umalume akukho right nalokho bafethu indaba ningayi kuba kabangani beni. Ingayithi sikhona ukushiya izingane nomalume isikhathi esiningi. Senishile nje uthi umalume senibuye. Mina nje ngoba suka khona abazali bakhona kahle. Mina into ebengifisa okay ngiyabonga. Bengifisa ukuthi nje nangu nje yabo manje bakuzovala izikole nje uyeza uJuni. Azikivakashe bashana. Ziyephi? Nakho ke. Hawu, nayitholaphi? Hayi Phela angikholwa ukuthi nayitholela la ekhaya. Malume nje bengifisa nje nami ukuthi nje ngeke ngisale nani ukuphumula. Ngisale nani nje ngishawa umoya la ekhaya. Nina ngingeni ngixaka. Okay malume siyabonga. Ngiyayithanda into eshow lokhuzane malume eshow sis. Uthe ubanona uAyanda ukuthi bangani bakho basebenqana ukuya kwemakubo bokhona abazali. Kusho ukuthi bayawahlonipha emakubo. Inini ningahloniphi ekhaya. We ma yanenze kahle Lenza thini ilimi kahle. Messi siyabheka umuntu ethi ufuna ucabanga kahle. Asikhona uma ekhaya ngeke bese nezala. Umalume uqinisile. Hayi khule umalumana inkinga nta asimsabi. Kanti njalo. Wabethatha ukuthi nami ngifica mhlawumbe ngidlele yabo. Akukho right. Ngidlela nje nami ngizama kodwa uzwana nodoti. Angisakwazi nokuphuma ngibhekela abashana ke ngibheka abazukulu ke futhi manje. Abekho bona. Malume yanisiza bafethu. Yanisiza ngifuna uqamamanga. Ikhaya nje lingenamthetho elifile bafethu ngifuna uqamamanga. Nizobona nani mase nibadala.
Yabona nje banikhulu akusekho ubuyele emuva niyaqhubeka napha nizoyibona lezi inkinga. Uma ukuthi nje awuhlonipha umndeni wakho, umhlonipha uma wakho, nihlonipheni malume. Noma malume abaningi abayinakekela iy'ngane nje besho. Ngabe nje kade nahamba nisemakini nisakhula uma wena ehambile. Kodwa kusho nina kusho ngomini ukuthi umalume meninakekele ushintshe ngoba. Akwazi futhi ukukopela into eyenziwe umuntu wesilisa ngisho noma kuthiwa njoba nisho-ke nani ukuthi nikopela kene ekutheni thina sikhuliswe umkhulu ekhaya. Umkhulu mephuza utshwala. Asithume semzini wakhe athi hamba ngithathela leyo simthathele lento ayiphuza umkhulu simnikeze akaze ngelilanga ukuthi sithi sophuza ngoba umkhulu ayiphuza ekhaya ayisenze iphutha ekhaya namhlanje umuntu ophuzayo akaveza utshwala ahlale notshwala nabantu abadala because into enze umuntu omdala akwazi ukuyenza wena kusho ukuthi nengane mase eyikhula nazo izalo ngoba nani ndizibone kunina sothi sibone kwena mathi kuyazala kuzalela abantu abaningi abahlukene yabo ukuthi ayikho right leyo nto ngiyabonga bafisa into engithanda kunina niyafuna ukuthi kube nokuthula la ekhaya. Ngiyathemba ukuthi lokho anikusho ngoba khona amakhamera. Ngiyabonga kakhulu futhi malume ukuthanda ingane zakho. Yabo, ngiyakufila lokho ukuthi uyayithanda. Ukuhloniphana ke kuya both ways, both sides, yabo. Njoba uchazile ukuthi wena ngoba ikini uyubona ukuthi akunalutho ukuthi ungenza kanjalo. And kodwa muzokwenza ngokuhlonipheka nawe siyayicelela nje. Hayi cha sikizwa ngale. Ngicakizwa impela nami ngiyibona khona ukuthi kuyiphutha khona ukuthi ngicine ngenza nje phambi kwengane kodwa manje ngisuke ngiphoqwa na isimo kokuthi ukuthi vele ngingedwa nazo nazo igadi ngeke phela manje uhamba uphuzele eminyango ubalekele izingane mazisha futhi la endini uzobuthi umalume bengayigadile vele akasifuni uyasixosha umalume ushisa izingane zethu nayishiyana nomalume futhi lo ingane yebo sibesishiye naye jeez my god saxolisa malume bafethu I'm happy ukuthi niyakwazi ukubona urongi nokuhlukanisa wrong no right. Angifuni nqabamanga from the bottom of my heart. I appreciate that from both of you guys. And also nakwena malume siyabonga kakhulu ukuthi uveza ukuthi akubona bonke omalume abambi. Noma wazi ukuthi itayitela libhalini nanonke ne right ukuthi ungabakhipha la ekhaya kodwa ngoba ingane zadadweni awufuni kuphela ufuna into e right. Ngoba uvikela isibongo sakho sithole. Kunalokho nje bona mabe ngakazi ukuthi babuyisa ingqondo kahle nje so hamba selapha emasters ngifike ngibabhale nabo hayi bathi bazolungisa uma ngibashiya nje ngibashiye nabo ngingabhali izami ingane kuphela lezi ezami ngithi mangihamba zithethe umuzi wami umuzi wasekhaya family house bayi nabo ufune ngibabhale please thank you so much lezi ezami izofika la izothi hayi itetela libhala baba umuzi wabo umndeni siyabonga malume siyabonga ukuthi ube indoda eqotho yabonga ungafuni ukuthi isibongo sakho sithole sivele sishabalale nje yafusa ukuthi isanda noma ngabe sanda ngosisi bakho ukuzala kwabo nezingane zabo it's okay as long as umndeni wonke uzohlezi wazi ukuthi kasithole isekhaya siyabonga kakhulu malume uzokwazi ukulungisa zonke izinto zihlele ngendlela e-right bafethu hoping going forward ngesiphinde sibe nenkingi kanje hayi siphinde siyagcina nje siyagcina nimhloniphe bafethu malume mina ngicase nginamanga nihambe niyenze research nibuza abantu abahlala nomalume ukuthi baphila impiloni ngaphandle okay siyabonga bafethu abanye abantu abaningi bakhala ngomalume abadlwengula izingane omalume banukubeza izingane omalume benza izinto engasile but we still have omalume abenza izinto e-right abangayicabangeli bona bodwa abacabangela umndeni wonke abacabangela isibongo ukuthi kubalekile ukuthi umndeni isibongo sihlonipheke ukuthi uma akasekho ubaba akasekho seniseli naloweni selinaye lokuzalayo biological akasekho mrespect phela ekuthathile oma wakho ekuthatha usamncane ya understand lento wakukhulisa musukhulileke wabona ukuthi wena usuhlakaniphile qhubeka nenhlonipho awube grateful nje ukuba ukuthi yazini ukube ngempela lo muntu bengekho after ukushona kwamanga benkephi angifuni unkanta kakhulu bafethu mina ngiyanithanda siphinde sibonane episode elandelayo thank you so much for watching this episode till the end please make sure you do subscribe like share and comment I'm out Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika sikulethela konke ongakudinga sisebenzisa imvelo kokulapha sididiyele izimpande kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu senzela wena sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho ukuthola umsebenzi ubuyisa umuntu wakini owaduka sikhona neziwasho sikhona isiwasho sokugeza isichitho ube nogazi uthandeke ebantwini ukususa amathunzi amnyama nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande siyabasiza noma
umchamo. Uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6. Indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu akhathande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi. Uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.